Sanibonani, welcome back to a video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you very much for your love and support. Ke mangaba ka subscribe, please do so. Subscribe, like a video, or share a video as well. I'm a little bit fluey and chesty because guys, weather kuneni sinethwa imvula siyakhwehlela and also bafethu ivoice yami ngabe funny, please. I'm so sorry. And ngikukhuluma ke ngesilo bafethu. I've seen ukuthi isilo siya trend again. Ngibona ukuthi ke isilo ngathi usilo nomamiyeni sekukhona inkinga laphana. I'm like ayibo khumbula ke kunodaba le divorce nomama uNdlunkulu bese kuba ke bekungumama umamiyeni size sabona bebonke ndawo thizeni isilo nomamiyeni even abantu bebethi hayibo isilo ngathi ke udaba lo kamamiyeni aluzukusebenza ngathi akazuqhubeka ashada umamiyeni. Sabona la kumama mamiyeni ubethi hayibo mina ngiyoshada noma kanjani nje owami umshado uzoba khona komnyama kubomvu ngiyashada. Ngathi girl, yabona ngemva kwayo yonke lento le ayi musa nje ukuthi wena uzoshada kumnyama kubomvu ngoba hey uma ingesenzakalanga leyo nto manje ngiyabona nje he's yet trending again kuthiwa ke ngathi usephume kumamamiyeni sethole enye intombi yasempumalanga futhi nje ngathi saseyintsha ugelo sasemncane. Ngathi hayi silo bafethu isilo bafethu hey kunzima lapha, but anyway kulolu daba ngizokhuluma ke ngalolu kukhulunywa ke isilo ukuthi isilo siyaqhubeka nokwethemba obe undunankulu kaZulu. Siyakhumbula kwathiwa he fired undunankulu waKwaZulu Natal umfundisi Thola Sizwe eButhelezi into ekanjalo. So kuthiwa ke isilo misizulu sinqobile kaZweli thini ke siyaqhubeka nokwethemba obe undunankulu waKwaZulu Natal umfundisi Thola Sizwe eButhelezi njengoba ke simjube ukuba ahlele ukhukhulela ngoqoke wembizo kaZulu ezobhuqa ngodaba lokuvalwa kwebhange iThala kanye nombango wokulawula ke isikhwama esigade umhlaba kaZulu iNgonyama Trust. So sizobuye senza ivideo separate ngokwentombi yaseMpumalanga. In this particular video ngizothanda ukuthi concentrate on undunankulu waKwaZulu lo who was fired, right? I think bazoqhubeka nokusebenzisana again. So uyaqhubeka nokumethemba usebenzisana naye even though he fired him, right? Imbube ijube uButhelezi ukuba ahleleke lembizo ezokuba sesigodleni emashobeni ophongolo ngolwesihlanu. So incwadi yesilo ebhekiswe kuButhelezi ebonwe yiphepha imbube kiveza ukuthi inethemba lokuthi imbizo izokuba impumelelo uma ke ihlelwa uButhelezi ngoba unamava kwezithinta kubuholi bomdabu. Muva nje isilo siqoko uButhelezi ukuba ahole ithimba labantwana baseNdlunkulu namakhosi elibekelwe ukuba lilekelele uhulumeni waKwaZulu Natal emizameni yokulwa ke nokuvalwa kwebhange iThala. Na uButhelezi uyaqhubeka nokubonakala emikhosini yesizwe eviliyela namabutho akakaqokwa undunankulu omusha. Ukususwa kukaButhelezi kwesikandunakulu kaZulu kwamenyezelwa ke owayekhulumela isilo ngaleso sikhathi umntwana uSimphiwe Zulu. Nokho uButhelezi uthi kuze kube manje imbube ayikazi imtshele ngokususwa kwakhe esikhundleni. Hayibo so ke uButhelezi uthe nangesikhathi ke kumenyezelwa ukuthi usekhishiwe esikhundleni washo ukuthi uzolinda ke ukubhonga kwengonyama. Ngachaza kwabezindaba ukuthi isilo asikaze sisho lutho kumina, ngisaqhubeka la engangigcine khona, ngisalinde isilo ukuba kube yisona esishoyo. Kuze kube manje isilo asikaze sisho ukuthi lutho kumina, sisaqhubeka nje ngokungithuma. Siyabona nje yaqhubeka ngokuthunywa baqhubeka nokusebenza bonke. So angazi bafowethu echaza ngembizo yangolesihlanu uthe uButhelezi uthe lena imbizo ebaluleke kakhulu esizweni. So ke imbizo kaZulu ke yokugcina yayingo 2018 yayibizwe isilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu ukuba ke kubhungwe ngesiphakamiso sokuba kuhlakazwe ke iNgonyama Trust. Now emva kweminyaka ezisikhombisa ke isilo esesihlalweni sesiphinde sabiza enye imbizo ukuba ke sizobonisana ke namakhosi ukuthi kuyoze kube nini amakhosi elokhu encikiselwa ngomhlaba kaZulu. So isilo sinxusa uZulu ukuba aphelele njengoba ke sizokhipha umhlahlandlela ngalolu daba. uButhelezi ukhale nangomthelela omubi odalwe isicelo sokuvalwa kwebhange iThala na amakhasimende eThala angaphezulu ka250,000 awakwazi ukukhipha nokufaka imali ebhanki. uButhelezi uthi abantu abaningi abashayekile abahlala ezindaweni zamakhosi, abantu abaningi abashayekile abantu abahlala ezindaweni zamakhosi, abantu abakwazanga ukubuyisela
izingane ezikoleni ngenxa yokuthi ke inkece yabo ivaleleke ethala. Osomabhizinisi abakwazi ukuqhubeka namabhizinisi abo njengoba ke bengakwazi ukuholela abasebenzi kanye nokuthenga izinto zokuhweba. Nawo lesi simo siwulimazile kakhulu umnotho, ingakho ke nje seseka imizamo kaNdunankulu wesifundazwe uMnumzana uThami Ntuli yasenkantolo yokulwa ke nokuvalwa kwebhangi ithala. Bengilokhu ngibona indaba zokuvalwa kwebhangi ithala bafowethu, even though I prefer ukuthi angeke ngikwazi ukwenza ama video ethala, you know what I mean, but ngangizibona zonke izindaba zaleli ibhangi and all that. So yeah man, kuthiwa ke uyaqhubeka ngokuloku ethunywa ke umfundisi uthola sizwe ke isilo bafowethu. So uqhubeka nokusebenza naye ke regardless ukuthi ke wamiswa ukubeni undunankulu, kodwa ke usaqhubeka nokwethenjwa. This is what I get from the video. Uthunyiwe nakulokhu nje njengoba kushiwo nje ukuthi isilo siyaqhubeka ke nokwethemba obewundunankulu kaZulu umfundisi Thula Sizwe Buthelezi. So ke njengoba ke simjube ukuba ahlele ke ukhukhulela ngoqoke wembizo kaZulu ezobhunga ngodaba lokuvalwa kwebhange ithala kanye nombango wokulawula ke isikhwama esigade umhlaba kaZulu Ingonyama Trust, which means there is a relationship there between the two of them. Washo ke uThula Sizwe Buthelezi ukuthi yena ke isilo asikaze sisho lutho ngokumiswa kwakhe, asikaze sikhulume naye lutho, wathi ngizolinda ngizwe ngaye, kodwa kunjena nje ngibona ke ezinkundleni zokuxhumana kuthiwa ke sengimisiwe o sengixotshiwe into kanjalo bafowethu. Kodwa ke isilo asikasho lutho kumina, yona into engangiyibonile ngagcina ngireporte ngayo. In this case kuthiwa ke siyaqhubeka nokumethemba ubaba uThula Sizwe Buthelezi ngokumthuma lenale njengoba sikumthuma nakulolu daba ke lwethala, something like that. But anyways ngiyabonga ukuthi uyilaleli video. Sizokwenza ivideo separate ngoba ngifuna ukukhuluma ngalolu daba ke abantu abalokhu bekhuluma. Mina ezinye izinto ngiyesaba bafethu, especially bangabe kusendabeni zothando lwesilo, ngisuke ngisabe ukwenza lawo ma video. But anyways maybe I will do a video. Ngizwile kuthiwa ke sesinenye intombi uMamiyeni is out of the picture, uMama uNdlunkulu out of the picture. Sekukhona intombi yaseMpumalanga abantu belokhu bekhuluma ngayo, ngize ngayibona ipostiwe lana ngathi okay, sizokhuluma ngakho ke bafowethu kwenye ivideo. Thank you so much. Like, subscribe, share. Siphinde sihlangane kwenye elandelayo. Bye.